ngalala nobaba ngisena-11 angazi ngitshele kwayiwena leyo nto ngibe ngibatha nawe. Iminyaka emingaka sengibathe nawe angikaze ngikuxoxele indaba engaka. Nginey'ngane ey'mbili ey'kababa kodwa ngayithatha ngathi ezakho. Eyakho ingane ekuyiyona yona ile yokugcina esinayo le yesithathu iyona ekweyakho-ke leyo baba. Maye ngiyabona iy'ngane zami njengoba siye sikhulume nanawe ukuthi le y'ngane azizwa aziyidomu sibize ngawo wonke amagama iy'ngane. Mina kuye kungehli kahle kumina ngoba ngisuke ngilazi iqiniso. Cela ukuthatha leli thuba ngikubingelele mbukelo weBlack Life TV kwisitopho sethu esithi sikhipha izimfihlo with myself uMlangeni uMagasela. Namhlanje ke niyazi kulolu daba kulolu hlelo ila isidinga khona indaba mhlawumbe ukuthi khonto ekuhleli la ofisa ukuthi igunyuluke ukuze ukhuleke yabo siye sikunikeze ithuba ke ukuthi ukwenze lokho kube impumelelo. Njengamanje ngixoxisa leli thuba ngibingelele sisi seduze kwami uyena ozobe sisitshela ukuthi uqhamukapi and ufisa simsize ngani. Sawubona sesunjani? Ngiyaphila sisinjani? Ngiyaphila. Cela ungitshela nje sithandwa sami ukuthi uqhamukapi and yini lo ufisa sikusize ngayo namhlanje. Ngiyabonga ukuthola ithuba lokuyichaza. Ngizothanda nami ukubingelela futhi abalaleli abangilaleli nabangibonayo. Ngiqhamuka eMbumbulu. Okay. Mangiqhamuka eMbumbulu nginenkinga lana ngibhalele ku-Black Life ukuthi ngicela ngisize la. Ngibe nenkinga la ngisamncane ubaba wami bengilala nobaba wami from 11 years. Ngoba uma wami ubengekho eduze esebenza ubaba ubesebenza eduze wabuya lala ekhaya. Shuthi kwenza ngelanga sathi sisalele wafika ubaba wangicela ukuthi enene ucela ukuza ukuthi isithelo sakhe njengoba nje esengondlile iminyaka ewu11 kangaka sisahamba kahle yini. Hayi nami ke ngongazi phela ngoba umzali kuthiwa mhloniphe noma kunjani umzali wakho. Ngamhlonipha kubaba ngabuza ukuthi isithelo isona siphi baba na wangitshela. Ngathi mina baba ngoba ngiyale ngizothiwa enene untombi bakho kumele ubugodle kuze kuthi makufika yena oyomthola afice untombi bakho busakhona. Wathi ubaba hayi ndodakazi ayenze leyo nto uyakwazi ubaba wakho ukuthi akukhulise aphinde ezisithela ukuthi sikanjani siphinde sihlume futhi ukuze nofikayo kasifice asibone ukuthi kanjani. Okay indaba yami lana ke uBlack Life yangicela ungisize khona. Ubaba ngilalile naye waze wangizalisa ingane eziwu2 nginey'ngane eziwu3 kahle kahle. Wangizalisa eziwu2 nginaye umuntu wami engithandana naye. Kodwa ubaba ubeqhubeka engilala noma sengilalile naye lo. Ngoba iy'ngane ngathi ezakhe lo kanti ngiyazi ukuthi lezi ziwu2 ezakho baba. Ile yodwa yokugcina engeyona kababa ekweyakhe lo enginayo njengamanje. Manje bengicela la ukuthi ngisizakala ukuthi ngikwazi ukumtshela umlisa lo ngoba manje lento iyangidla. Iy'ngane ngiyabona ukuthi ngayifaka esibongweni engesona and wazenzela yonke into. Manje esikoleni iy'ngane zami zixake ngale ndlela engangokuba iklasi azidluli. Kufuneke ziliphinde noma ikawu3 ingane ekuyila idlula isidudulo. Manje ngizocela ukuthi bangisize ngikwazi ukumtshela ukuthi no iy'ngane akuzona ezakhe. Iy'ngane ey'kababa. Ubaba-ke sesizamile siwumndeni ngoba uma usakhona basakhona bobabili ngazama ukumtshela uma ukuthi ma nginenkinga kanje le y'ngane ma ezomyeni wakho ngavele ngalikhuluma nje iqiniso yize kwakubuhlungu nami ngalikhuluma ngikhala ngoba ngaye ngathi ngicela umakhelwane ukuthi azongisiza ekuyena mama engangijwayele ukuhlala naye umama engekho. Wathi indaba angeke akwazi ukuyikhuluma ayingangayo. Maye ngiyabona ukuthi egcineni ngizokonakalelwa iy'ngane zami izophenduka izinto engingazazi ngenxa yesibongo. Maye ngiyacela ukuthi ningisize nina baka-Black Life ningixhumanise naye ubaba lo ngikhulume naye kuzobona ngathi kwenzakalani kona yimbi into eyenzakala ngifuna uqamba amanga. Yo ngiyakuzwa sisi wami. Yebo. Mhlambe if ungasichazela ngoba sekhona phela o stepfather yabo uthola ukuthi vele ngoba ukukhulisile emehleni noma wakho ubumbiza ngobaba. So ngicela ukubuza ukuthi lo baba ubiological father wakho or ubaba nje o stepfather. Njengoba bengishilo sisi ukuthi enene uthe ngeke afike angikhulise 11 years isithelo sakhe engasazi ubaba wami lo ngizalayo biological father. Okay. Yes. So ofisa ukukhuluma naye manje ufuna ukumtshela ngale mfihlo yakho uba kahle kahle ulo otshola naye manje umtshela ukuthi ingane ezikababa. Yes engifisa ukumtshela manje ilo enginaye ngoba naye uyalobola ekhaya.
elobola nje ulobola vele wazi ukuthi yena uney'ngane anazo lapha ekhaya, wazi ukuthi wangithola ngiyintombi. Manje iloko-ke naye ngifuna ukukuveza kuyena ukuthi cha akuzokuzakhe iy'ngane. Wazi kanjani wakuthola ungayona nje intombi? Phela yena kusho ukuthi akezwanga, angazi nami kwenzakalani. Kuyenzeka kusho ukuthi ngiye ngizobe esho njalo nami angazi. Yes, yaba kanjalo-ke indaba. So yena wabona ukuthi fanele ayovela ekhaya njengomuntu azi ukuthi yebo, wahamba ayohlawula, ogeza umuzi, wenza yonke into nje lento eyenziwayo mangabe uthola intombi wayikhulelisa. Uyayithatha nje ubaba zonke lezi zinto wazi kahle kodwa ukuthi uyena waqala. Yebo, uyayithatha. So kufika kanjani-ke from 11 years old niyenza lento nobaba, kufika kanjani ekuthenini uzokwazi ukumzalela abantwana? Niqala nini ukuba nomntwana? Mhlawumbe umntwana wena uqala unaba? Mhlawumbe ngina-15 years. Ingane yakho uqala? Yebo. Eyesibili? Eyesibili ngiyithole senginoba ko-30. Sukhulile? Yes. Kusho ukuthi manje ninavumelana nobaba ngayo yonke lento enzayo, niyathandana kahle kahle? Nami-ke yazi sisi la phila ngicaya khona angazi asithandani nobaba kodwa siyalala. Uya-enjoy? Nami sengiyak-enjoy, yebo sengiyak-enjoy ukulala nobaba wami ngoba vele uma wami naye vela ngithi sube ngekho. Nami ngiyibona impela ukuthi senguyena umama womuzi. Kodwa manje sengiyayibona lento ukuthi ekugcineni futhi ihlupha iy'ngane zami. Ngoba nazo se-affectekile esikoleni. Yebo. Ayisahambi kahle. Nje noma ingane ukhuluma nayo ukuyithuma into angazi zihleze idunyelwe. Kusho ukuthi uyabo angazi amadlozi awashayisana amadlozi amabili umuntu ngicabanga. Kusho ukuthi nobaba unedlozi elipowerful. Yes, bona leli la komalume angithi ngithathe leli mina la komalume wale kuyilona lona elayo ngathi la komalume ngathi kubi lapha kanti ngirong. Ngiyacabanga ukuthi ishayisane lapho. Yo. Nami angazi kahle ukuthi kwenzakalani. Ingako ngibona ukuthi no angiphumele obala manje ngiyixoxe lento ngoba iyangikhathaza. So uqale ngithandana nobhuti lo ozwana naye manje senesikhathi esinganani naqala mhlawumbe neminyaka mingaki? Because ngifuna ukubona la ukuthi ekuthenini ngesikhathi uyenza lento uma uya kubaba kubhuti uthi uyaphi uye ekhaya bese ufica ubaba ehleli yedwa and then ukuhlala naye. Yebo. Ukuhlala ngiqale ngila ko-25. Nakhona futhi ngihlaliswa ukuhlupha kwazi iy'ngane. Ngoba nangivelanga ngayohlala ingane binenkinga mangisekhaya le yokugcina. Mangisekhaya iloku ihlupha yabo. Okay. Kube kwayikona ukuthi angiphindele laphana kumlisa lo engithi ubaba wayo. Mangikhona kube ngcono angazi noma bincinzwa idalwa yini ngala. Mhlawumbe ukuthi senza into wrong nobaba nami angazi ngiyafundisela yabo into ongayazi. Kuningi. Ezinye idalwa phela ziba inkinga into niyenze kanti mhlawumbe zona zaziyimukela iy'ngane ukuthi ezazo. Thina nobaba siyayithatha siyisa kwenye indawo. Okunye ngifisa ukwazi mhlambe nombukele ngicabanga ukuthi angafisa ukwazi ukube iy'ngane ayizange affecteke kuyo yonke leyo nto uzohlala nayo uzufe nayo. Ayikabi. Ngifuna ukwazi nje ukuthi mhlambe impilo yakho uzoyibeka kephi ekuthenini uzwana nobaba ngalawo nomuntu ozana naye futhi naye uhamba ukulobola kulo baba lo ophinda naye ongena esibayeni sayo le ndoda le ethi izokhokha lapha ekhaya. Ngokuphendula nje lapho sisi ngicabanga bengizohlala. Ngoba nala bengisaba umama. Uyayizwa leyo nto? Bengisaba umama ngoba umama bengibuye ngingabi nako ukumhlonipha mengabe khona kwama-weekend. Angithi khona lesa sikhwele esivukayo ukuthi ngiyazi ukuthi benzani lapha la bekhona lento engabe ngiyenza nobaba. Manje yabo bese ngayibeka ngithini abafazi ababili endaweni eyodwa yabo futhi bese kumna kwabo nomna kwabo. Yileyo nto-ke bengisabela umama kahle kahle. Kwayikona kuthina zikingane zineyinkinga-ke yokugula kanjalo ngabona ukuthi manje shuthi phela ngizoze ngikhubazekelwe yingane ingane iyakhubazeka phela uyibona i-right ibisiyakhubazeka ngokomqondo ngenxa yedlozi. Mina ngicabanga ukuthi sana mhlawumbe sekuyisikhathi vele sokuthi iqiniso lihlalo balo njengoba usushilo ukuthi uziwaya kumama wamchazela udaba wathi kwahamba kanjani walithatha kanjani umama udaba? Umama lo umakhelwane lo awukazi uye kumama okuzalayo? No, ngiyile kumama ongizalayo ngaxoxa naye. Wamchazela? Yes, yize kwabanzima. Walamukela kanjani udaba? Lahlala kanjani ke? Ahlalanga kahle ngoba wawubiza umndeni. Yakhulunywa. Yakhulunywa kwashiwo kwathiwa ngoba manje phela vele egcineni konakele. Kahle kahle sekufuneka kulungise okonakele. Kodwa kona nje nginako nokungahlali manje kahle ekhaya phela nami ngiyasaba njengengane. Sengiphike ngakuthi vele ngihleli laphana. Ngingazike njengoba ngila la ngikhona ukuthi mangibuyela
kuzoba kanjani angazi ngoba angikaze ngiyikhulume. Sithandwa sami, udaba lakho lubucayi kakhulu kodwa senze kanje. Azama ukuthola ifone and then sizama ukuthola yena ubhuti lo ozwana naye. Sibone ukuthi uzoluthatha kanjani udaba kuzokwenzakalani going forward. Uma ukuthi iyaxoshwa uzoyimisa kanjani? Because nama possibilities ukuthi yena kahle kahle sonke lesi sikhathi ngoba singasho ukuthi i-rape wathatha advantage ubaba usana 11 but le ngane lo ithola usuna 30 yona sethini ngayo. Nayo inkinga. Wena kwayona u11 uyawuconsider as i-rape ngokubuka kwakho ukuthi baba wathathe advantage noma wena ubona ngathi nje ikho into wrong ngoba wachazela kahle ukuthi ufuna kubo yena? Angiyibonanga into wrong ubaba mekhuluma ngoba angazanga ukuthi kwenzakalani. Mhlambe indlela abazali abayiqhuba ngayo vele into ukuthi ingane yakho mayisingaka Kufanele kube wena kufanele oqalayo. kube wena oqalayo yabo. Angithi kufana nokuthi mhlawumbe athi ngitshalile ngeke nginike ubani umbila angakawuzwa mina yabo into ekanjalo ngayitshela ukuthi kusho ukuthi into eyalibe khona vele Ngiyakuzwa. ngongazi. Yeah. Manje kulena ke le yokuthi mhlawumbe kufanele kuzanywe inamba fonelwe ngicela ukuba nombuzo lapho ukuthi uzobe setshelwa yimina noma inini enizomtshela njengoba ngizile la ukuthi ngicela ningikhulumele mhlawumbe. Cha sithandwa sami, njengomnikazi wendaba kuye kube kuhle kakhulu mezoqhamuka kuwena. Thina nje sobe sihleli la sikunikeza isibindi ukuthi ukwazi ukumchazela udaba, umtshele yonke into ngendlela ofisa ukumtshela ngayo. Then sobe sesizwa ukuthi uthatha kanjani udaba. Uyacabanga nje mina sengikusholo lolu daba khona engizokukhohlwa. You understand? Ingane angizazi neminyaka emingaki. Kuningi nje okuzophuma kuwena ngoba phela lo baba fanele azazi zonke lezi zinto ukuthi le ngane wayithola nini. Mina ngathandana nawe una 25 years. Ubaba wakho uphinde walala naye ngikhona. Yabo zonke lezi zinto idinga ukuthi iphendule umnikazi wazo. Ngiyakuzwa lokho. Ngizobe ngikhona kodwa eduze kwakho sithandwa Sithanda sami. ukuba nzima, Okubalekile. Kodwa ngoba phela lo wami ngizozama ukukhuluma naye angazi Please. ukuthi naye kuyena kuzokwehla kanjani ngoba into engakazi angaze ngikhombise ngisho into encane ukuthi mhlambe khona ugcobho khona kulezi izingane kanjani ngoba naye uyithanda ngendlela efanayo zonke. Kodwa ukuze kulungiseke isibo seyingane njengokuzwa kwakho I think it's fair ukuthi simtshele sibazise. Ngingajabula nako kodwa kona lokho ukuthi kwenzeke. Ngiyakujabulela ukuthi ngisale nje sengiyibophezela ngimtshele. Yeah. Ayi bafethu isilungu sithi the truth shall set you free. So ngalesi sikhathi ke ngicabanga ukuthi isona isikhathi sokuthi usesimnikeze ithuba sifonele yena uhusband to be because usekhokhile phela umntana omuntu uyifiance. So ngiyacabanga ukuthi fanele simnikeze indawo yakhe. Sizwe ukuthi uzothatha kanjani lonke lolu daba azoza nalo sisi la eduze kwami. Mina ngenza kanje yazama ukuthola ingcingo bese siyamenza kanjalo kubhuti sibone ukuthi kuzokwenza kanjani. Wo lamzala waphinda kwenzeka futhi sikulethela indathane special kwizimpande zama-Afrika Traditional Pharmacy. Thola wonke ama-products ngesaphulelo esingafika ku-350. Sibala isiwasho, isikhafulo, isibambelelo, izinyembezi zomntwana namanye ama-products. Wonke lama-products uwathola ngo-350 i-products ngayinye. Bese ungakhohlwa ukusitholela i-gambling combo ngamanani aphansi i-R1000 nje kuphela. Ungakhohlwa Especially zizoba khona kuze kube umhla ka1 January. Yenza okulungile ufake i-order namhlanje ku-062 219 7748 noma uze pharmacy ku-shop number 87 Queen Street eThekwini. Ungakhohlwa imbila yaswela umsila ngokuyalezela. Walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi emvelo ukukulapha. Yebo sawubona unjani baba? Siyaphila njani? Siyaphila. Ukhuluma noMlangeni Magasela from Black Life TV. Ngicela ukubuza unaso isikhathi esincane singakwazi ukuthi sisikhulume ngoba khona sesofisa ukukhuluma nawe njengamanje. Yebo, isikhona isikhathi esincane manje. Okay, ngicela ubambe kancane kunosisi oseduze kwami oyingoduso yakho afisa ukukhuluma nawe. Kodwa mhlawumbe okunye okubalekile kufanele ngikusho baba singabe nayo inkinga ukuhlelo olubizwa ngokuthi isikhipha izimfihlo kwa Black Life TV. Okay, ngiyabonga.
Sawubona baba. Yebo sabona. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila kodwa ubusudlile lapha emsebenzini. Bese ngiyile mama hawu kodwa ngafonela manje bakuthi Waku-enjoy ukudla kwakho baba? hayi ngizoyile ngizile nkosikazi kakhulu. Ngiyabonga myeni wami, ngiyabonga. Eyi baba, njengoba ngilana nginenkinga, ngiyazi ukuthi awuyazi futhi ubungeke uze uyazi kube ayingihluphi lento. Eyi angazi ngizoyiqala ngaphi, inzima kodwa ngiyathemba ukuthi enene uyazi na ukuthi izinto ziyonakala iphinde ilungiswe and sesibadala yize kungeke kube lula ukuthi ilunge. Ngiyacabanga ngeke kuze kube kwehle nakahle kuwena lento engizokutshela yona baba. Ngibhalele la kwi-Black Life, ngibacela ukuthi ngicela bangisize la. Nginey'ngane ey'mbili, lezi ey'mbili ozaziyo, lezi zakho. Lezo y'ngane ngithi ezakho baba, akuzona ezakho. Ngalala nobaba ngisena-11, angazi ngitshele kwayiwena leyo nto ngibe ngibatha nawe. Iminyaka emingaka sengibathe nawe, angikaze ngikuxoxele indaba engaka. Nginey'ngane ey'mbili ey'kababa, kodwa ngayithatha ngathi ezakho. Eyakho ingane ekuyiyona ile yokugcina esinayo, le yesithathu. Iyona ekweyakho-ke leyo baba. Maye ngiyabona iy'ngane zami njengoba siye sikhulume nanawe ukuthi le y'ngane azizwa aziyidomu, sibize ngawo wonke amagama iy'ngane. Mina kuye kungehli kahle kumina ngoba ngisuke ngilazi iqiniso ukuthi kwenzakalani. Manje ngiye ngibone wena ukuthi osuke ukusho usuke ukusho ngempela and ngiyalazi igalelo lakho kule y'ngane. Ayikho into ongazenzeli yona, kufana nento yasemsamo. Uyazenzela umsamo, siye kubantu bathi kufuneka lokhu ukwenze kodwa kujike ingane idome nje singazi kwenzakalani. Iphutha lami laba lapho, lezi y'ngane ngithandana nawe ngangilala nobaba. Kanti vele sothandana nawe nawe kwahlalisa isuke. Le yokuqala ngayiletha futhi kini. Uma wakho wesakhona uyakhumbula. Ngayiletha bafike bayimukela futhi kahle kwangaba inkinga. Iy'nkinga seyiqala njengoba iy'ngane y'khulile manje ngiyayibona. Le kuyiyona yethu hhayi ayinankinga. Nazi ey'nenkinga lezi engeyona eyakho. Lezi kwezami nobaba. Manje bengithi ngizocela ubaba ukuthi angazi kuzokwehla kanjani, akuyena kulula vele. Kodwa-ke ngoba sekonakele baba, ngizocela ukuthi kubonakala ilungiswa kanjani into ekanjalo. Baba. Khona into oyidlile yina ngikuzwa kahle. Ngiyalalela kodwa ngikuzwa kahle. Usuyaphuza. Angibulokothi baba, kanti uyazi nje ukuthi thina utshwala bungeni ngisho esangweni lapha emzini wethu egcikeni lethu. Ukuthi ngiyabona ukuthi manje siyahamba siye emshadweni njengoba ubhizi wenza konke. Uyabona nje khona nalento engiyidlayo le y'ndaba zemqhoyiso efunakalayo. Umama wafuna umqhoyiso ngokungemthetho, umqhoyiso uvele ungasekho. Uyayibona leyo nto. Manje ngiyabuka ukuthi ayi ngeke. Kuningi kufuneke lana sikulungise, ubaba akulungise. Khona isikhathi baba sokufa, ubaba uzofa, umama afe, lento ingalungile. Kanti ngiyabona vele sebebuthakathaka bakhulile abazali bami. Yize ngingayivezanga nami kahle ngiyiveziswe iy'ngane ukuhlukumezeka futhi kwey'ngane. Angithi ububona nawe iy'ngane ziyahlukumezeka. Ingane uyithuma isipuni ibuyele nento ongayazi. Uthuma ingane isipuni ibuye neplate uyayicabanga leyo nto. Bengiyibuka leyo nto ukuthi ihamba lapha lento la ihamba khona amadlozi awashayisani. Ngingazi kubaba yena uyibona kanjani indaba yale y'ngane. Yabona nje manje ushukela nayo yonke into ekumina egazini. Ngoba ngazi noma kwisikhathi esiright into ukuthi ixoxe nangalolu hlobo. Nkosikazi. Angazi ngizokwenza njani ukuthi ngizothina okwamanje. Yebo baba. Lento sayisho namanje angikholwa. Ngiyakuzwa ngizayiphinda. Yebo Kodwa baba. namanje akayikholwa nkosikazi. Ibaba iyona. Ngiyazi. Isikhathi singakanani-ke ngoba umkhwe wami ngisho kubi nawe isikhathi singakanani-ke endaweni yomkhwe wami. Njengoba ngisho nje baba ukuthi kusukela ngina-11 siyiqala lento. Ongangokuba kwayimina njengoba usho ukuthi ube umnakwenu, nami bengibona uma wami umnakwethu kumina. Ngoba bengithi angithi ubuye ubone makwama-weekend ngithi mhlawumbe ngisavakashela ekhaya. Ngifike ekhaya ngisheshe ngibuye ngithi mhlawumbe ngizobuya kusasa. Bekuye ngingavumi ngoba bengiye ngibona ukuthi hayibo nangu ubaba eseyivalele nomama. Kube naleya nto evukayo kumina ukuthi hayibo ubaba njengoba evalele umama ngabe uvalele mina. Uyayibona yonke leyo nto. Bese kuyisikhathi eside baba.
Kodwa nje ngizocela baba sehlisa umoya, sizama ukuyilungisa, sibone ukuthi ilunga, sizama angazi ngizothi ngempela, kodwa ngiyacela baba, ngiyacela myeni wami ukuthi into ayilungi. Uskazi, yabona namanje ngisathukile. Ile mpilo ngivela yena. Yebo. Okusho sonke lesikhathi lengikudla, kodwa namanje angakakhona njengoba ngisho. Yebo. Mhlawumbe kusile ukuthi mhlawumbe ibizo umndeni yokukhokane uzongilalelisa kahle ngiyatshela yabo usho ngoba ngempela angikuzwa nkosikazi. Mhlawumbe kuzoba ngcono bekhona abantu abazosilalelisa. Kodwa wena baba uthinike njengamanje. Kukhulu njengamanje ukuthi ngamukele. Yebo, Ngoba kunzima. angikhozi ukuthi kusiphi isimo kumanje. Kukhulu ukuthi ngiqhubeke ngalo daba ngelikhuluma. Okuzona ukuhlangana emndeni elidingidwe lolu daba. Ila ngizobona khona ngempela ukuthi ngiyenzeka ngoba njengamanje nje nkosikazi angikholwa. Uyabona njengoba ngilana nje ngicela umama lo wakamakhelwane ekhaya, hayi la kuthina la sihlala khona. Ngicele umama wakamakhelwane lo kuyena ozwana noma uthi ngicela ngiphelezele. Ngoba nami ingixakile into angifuni ukuqamba amanga, angikho right and angikho right. And ikhona la uke wangibuza khona ukuthi awunkosikazi wehla kangaka manje kwenzakalani? Bengidliwa yona baba lento ibisiqala ungidla and ibingidla, angifuni ukuqamba amanga. Ngiyakuzwa nkosikazi. Hayi shutha ubuye ekhaya nkosikazi. Nje kodwa sizolixoxa lolu daba lakho. Ngiyabonga baba. Kodwa nje into engiyibonayo mina akuqale kuzokhule la ukuthi ubuya nawo umndeni wakho ngesikhathi lolu daba nami ngizonqoqa abantu basekhaya. Ngiyabonga myeni wami, ngicela ukubuza. Ngiqinisekise manje ukuthi lento le ngoba angifuni ukuthi bangabe angifuni ukuthi ngiyixazulule ngesinxele. Kanti khona bangaba nemibono emihle esimele sibi kangaka. Yebo baba. Ngicela ukubuza-ke ngakwele mndeni ubani ozoyiqoqa imndeni noma uzothumela ekhaya angazi, ngoba phela ngithina sihlala ndawonye. Noma mhlawumbe kuzodinga nge-weekend mina ngiyekhaya angazi baba kuzomeka kanjani. Ngiyabonga nje baba nokuthi ungamukele kube yikona ukuthi uthi angibuye udaba lidingidwe, ngibonga kwayikona lokho. Khombisa likhulu kumina, likhulu uthando, kusho ukuthi wawuvele ungithanda kwasekuqaleni, wawuvele udalelwe mina ngidalelwe wena nami. Nkosikazi ngiyezwa kodwa-ke awukhulume nawo umndeni wakho, ukhulume nomukhwekazi. Yebo. Nami ngizoqoqa wami umndeni zokwazisa kusho ukuthi sohlangana ngoba lolu daba angakaluswa ngempela kahle. Uyabona nje kumanje ngiyajuba ngeke ngisakwazi nokusebenza. Hayi baba kanti sebenza baba into ezolunga le. Phela nje baba kufuneka abuyisele yonke into yakho ayeyibiza ngale y'ngane. Akukho kuzokonakala, kufuneka athathe iy'ngane zakhe abuyisele ngokwakho. Mina ngibona kanjalo nje siqhubeke siyihlalele sibe umndeni. Kungaze kube sekuzohlukana abantu, hayi abantu abangahlukani. Iy'ngane yikhona ayikho into esisasebenza, iy'ngane y'kaNkulunkulu futhi. Nkosikazi okwamanje angakazosho lutho ake sihlangane imindeni kuqala. Yebo. Ngoba ngisafuna ukuyilalelisa kahle nenkulumo yakho uphambi kwami nabo bezwa ngoba angakayikholwa ngempela ukuthi unkosikazi wami engibathela iminyaka emingaka uzongitshela into ihle kanjena. Pho sesimbathile baba, lapho simbathela ingane eyodwa kodwa iy'ngane y'ntathu egcekeni. Ngidlala lesikhohlakali sendoda. Heyi ubaba ngiyamzonda kuze kube namhlanje, into ayenza kumina ngiyayizonda. Manje ubona ukuthi phela avula amacala ey'ntweni kanje empilweni zokuphefumula awukwalivule ngane icala nkosikazi. Baba njengoba ngisho nkosi yami ukuthi nami bese angazi, bese nginako ukuthi besingathandani kodwa bese ngimfila indlela abenza ngayo. Uyayizwa leyo nto. Nokuvula icala-ke ngiyakusaba, ngazi uma uyovulela umzali icala phela ufike ulivule uthini njengomzali wami. Yingako ngithe ngoba uma ngimtshelile lolu daba, ngamtshela futhi ukuthi ngiyasukuma ngizobona ukuthi ngiyaphi. Kwakhona abangiyalelayo-ke ukuthi bakhona baka-Black Life abasiza abantu ey'ntweni ey'kanje. Uma unemfihlo kanjena ukuthi uyikhiphe ngoba impela umuntu ozafa efele emanyaleni afele ey'mfihlweni, imfihlo engabe uyayikhipha. Angikwazanga baba impela ukulivula icala. Hayi, ake seliqedile-ke sekuqoqeni imindeni lolu daba lethu nkosikazi. Myeni wami. Ngoba okwamanje ngendlela engidinwe ngayo kuzothatha isikole esibonke. Kodwa baba uzobuya u-right. Hayi baba ungathi baba uzobuya ungibulale ntambama kodwa silindeke baba. Ingako ngithi ake siqoqe umndeni nkosikazi kuthikiswe kahle lolu daba. Ushane bazophuma nexazululo esikahle. Yebo. Okwamanje nje hayi sazoba khona nokubheka nkosikazi. Awuhlale nje lapho kwakhusuke sohlangana ngayo.
Or kusho ukuthi uma ngihamba manje ngifike ngithathe iy'mpahla lapha emzini wethu ngibuyele ekhaya. Impela nkosikazi ubuyele ekhaya impela nokubuya senukuya nabakini nami lokhu sengikhokha abakithi ngoba ngenzeka isimo nje ngikusona manje nkosikazi Ewo hayi ngiyakuzwa baba kodwa ngibuyisela kuyena lo doti futhi lo sathane. Uzophinda lokho eqhubeka phela ngithi akazi ukuthi sengiyilana. Mina bengingasafuni ukusondela kuyena baba. hayi nkosikazi nami ngeke ngisakwazi ukuhlala nawe ngamanje. Shuthi baba khona inonaye-ke nawe uma ungeke usakwazi ngoba phela wena awukwazi ukwenza ngisho iqanda uzobe uhleli noba uzokwenzela isikhaftini. Shuthi ngiyophila ngamagwinya nkosikazi ayikho into engizoyenza. Kwaze kwanzima bakithi umyeni wami. Hayi ngiyakuzwa baba, ngiyakuzwa. Hayi ngeke baba shuthi ake sihleleke ukuthi-ke sizozwa ukuthi sihlela usuku lani yomhlangano. Yebo baba. Hayi ngibonge nje myeni wami nokungamukela kanjalo wehlisa umoya ngoba ukuba omunye mhlawumbe ngabe ubulele ngisho ifoni la ekhona khona udaba olubi lolu engilizele la. Bengizokhipha imfihlo yangempela, hayi imfihlo le ebengithi ngoze ngife nayo. Hayi kona ukuba useduze nkosikazi angazi ukuthi lokhu engako ngithi mina thatha iy'mpahla zakho nje uhambe kini. Ngiyakuzwa baba. Nami ukuthi ngizokwazi ukuthi nami ngizithole kahle lehle lelifu ngoba kwamanje nje hayi angakafuni sibonane nkosikazi. Hayi ngiyakuzwa futhi ngeke ngisiphikise baba isinqumo sakho kunzima into eyenzakele. Angikwazi ukuthi ngisiphikise. Silindeke sizwe ukuthi bathini nabo baba omdala-ke behlangene nabo baba ukuthi ikhulunywa ithiwani indaba. Kulungile nkosikazi asilahleki ngesikhathi somlungu. Yebo awusebenza baba, sebenza. Ungakhohlwa phela imali engiyicelile ukuphela kwenyanga baba. Hayi kubonakala nkosikazi. Yebo baba, ngiyabonga myeni wami kakhulu baba. Uzizwa kanjani? Eyi, indlela akhulume ngayo noma ngingeke ngisho ukuthi ingijabulisile ngoba angimazi ukuthi njengoba ekhuluma udiniwe kangakanani. Kodwa ngiyezwa ukuthi uvele uwumuntu olungile-ke vele bengazi ukuthi ngeke izinto ayithathele phezulu mhlawumbe anayo umoya ophezulu vele. Ngizizwa indlela esikhulume ngayo ibe right. Iyakuthembisa. Yes, ngoba uthi asihlanganisa imindeni. Kusho ukuthi mina kumele ngilande ngiyohlanganisa umndeni ngikhulume nomama. Angazi lo ukuthi sikhuluma ngani futhi wayekhona lapho. Naye-ke awuhlanganise lo. Kusho ukuthi useyozwa yena ngelanga lomhlangano-ke ukuthi Umuphi kulo? Ubaba wami phela lo. Biological. Yebo. Mucabanga umama akakamtsheli ubiological. Indoda yakhe phela. Angazi ngoba phela ngithi angikho kuseduze kwabo. Mhlawumbe usemtshelile imina engazi. And ngokubuka kwami nawe ngeke uthule nento enganje kuthiwa amatafula mengaphenduka. Hayi ngeke uthule vele. Kodwa uma ukuthi abazali bami uma uphansi kungenzeka futhi mhlawumbe athule ngoba bengimtshelile ukuthi ngizozama abazongisiza ngizoya kubantu abazongisiza naye ngibuye sengimtshela into ephelele ukuthi ngihambe kanjani. Engifisa ukuqaphelisisa abantu abaphansi uke wathi umyeni wakho uphansi uma wakho phansi bayingozi kakhulu. Ungcono umuntu omaziyo ukuthi ukephi ngemicabango yakhe uyakwazi uku-expressa kalula. It's easy for you to see ukuthi yena kulesi simo ubhekene nani. But umyeni wakho ngendlela akhulume ngayo and nawe uma ungaboni ukuthi cha akekho kahle wazi wafika esinqumeni sokuthi akutshele ukuthi athi impahla zakho, that was a sign ukuthi lento ayimhleli kahle. So be careful kuyo yonke lento ayona into elula angeze ukuthi ngithini. Ngiyakuzwa. But we pray ukuthi konke kuhambe kahle. Thina as Black Life TV ngicabanga ukuthi sizamile ukukusiza. Ngiyacabanga ukuthi ngizosizakala futhi. Yabo ngathi ungasizakala sando sami and ngingafisa ukuthi ubathole ocwepheshe because ukulala nomuntu obaba wakho ofanele ngabe umzali wakho uyakufukamela at the age of 11 athatha advantage inkolelo yami leyo kuwena ingayenza futhi disturbance emqondweni wakho ucabanga ukuthi wena yonke into right and how you handle yonke lento le kumina it shows khona into efanele ithi ukulungiswa kancane awukho right. And ukwazi ungitshele nje ube proud ukuthi akangihlukumezanga akangidlwengulanga but asivumelene. Mhlawumbe kusayo kona uhamba kwengqondo kwayiloko nama ngazi kodwa not really ukuthi iyahamba but khona le disturbance ekhona. Yabo uthola ukuthi you're not thinking straight but when ekhanda lakho itshethu you are thinking straight. Yayiza leyo. So I think it's fair ukuthi sidlulisele kubona and hopefully sizokwazi ukuthi sazi ukuthi kwenzakaleni emva kokuthi niphinde bahlangana umndeni
then we'll take it from there, my love. Thank you so much for your time. Siyabonga futhi ngokuthi usithembe ka-Black Life TV. Ngiyabonga nami. Namanje bafethu kusaphinda. Kuthiwa the truth shall set you free. But sometimes ngiyeke ngafunda amanye ama-comments khona owathi kumina kwenye i-comment wathi kanje Magasela amanye amaqiniso ngathi ungavela ufe nawo. Ngoba ngempela uma uyikhipha uvele kushube kwangempela. Kodwa-ke ngoba khona iy'ngane la involve and nakhona se-affectekile khona izinto ey'ngahamba kahle. Ngiyabona ukuthi bekuphoqa vele usisi ukuthi aphumele obala ngalolu daba. Mhlawumbe athende umndeni wonke uphelele kuzoba khona isixazululo futhi kube khona nendlela eyaphambili. So mina uMlangeni Magasela ngicabanga ukuthi udaba ngiyalideda manje inkundla bafethu. Thank you so much for watching this episode till the end. Siphinde sibonane futhi on our next episode with myself Mlangeni Magasela. Sibonge kakhulu. Love you, bye. It's the Black Life TV.